besifana sebegcwele la ngumaskandi bamvumela phela bamvumela bathi ku right enjoy uTikTok abantu besifazana unqubeko sengikhathele uma ufuna mina kulula nje ngabe uyangi-DM uthi weshudo wozana ngisho ungangixova ngeyiqupha kuze kushone ilanga mina wenqubeko uma ukuthi wena uyafuna ukulwa nomuntu wesilisa bongibiza nomuntu wesifazana ungibize nje uthi shudo woza la kimi uyokuthola into efunayo kodwa leyo kuhamba ungineka yena nje uma uthola ithuba nje angikhaliswa ukuthi ngikhaliswa ngoba ngine-enga angazi noma ungubeka ungifuna inosongo mhlambe or kwenzakalani noma kusho ukuthi ngithandana naye mina ngingazi mhlambe mina nonqubeko siyajola mina kodwa ngingazi I don't know noma ngi-ex yakhe mhlawumbe sesathandana sasahlukana ke nakho kwakhe angimazi kodwa ukhona kweNongoma FM yachanaza phela uNkulunkulu wazi wangithina unqubeko iloko nje ngifuna ukusho ukuthi wazi wangithina kodwa wazi wangithina wazi ohlubu nomoya qeda uzongincoma ubumuhle kwi-all right bengimuhle for in ngala usho okunye ngala usho okunye for in for in for in ngangezwe ukuthi Nkosi yami unqubeko ngaye ngajola naye angaze ngijole nonqubeko mina mhlawumbe ngabe ngithi sibanga ukuthi ngajola naye angimazi unqubeko angimazi mina unqubeko angimazi kodwa uma ngabe ekhudulele isithunzi sami phansi usuke ehamba phambili uma ngabe ekhudulele isithunzi sami phansi unqubeko usuke ehamba phambili sithukiwe sanele sesithukiwe si-right but yena usuke ehamba phambili uma ngabe umuntu ethuka uqhubeka uhamba phambili ubani osebenza kaloliwe ubani one-big 5 because wabuya wathi wawuyikhalisa emcimbini wakho ngoDisemba ubani wayene-event ngoDisemba ubani wakhala kade bongabantu imina ngithi loyo banako esisiyenza uthi njengamanje sawubona amashudula I think it's one of my posts engisanda kwapost sawubona amashudula ubumuhle kwi-all white bekushoda lo kwaBrentwood nesikhwili ubani ofaka uBrentwood aphathe induku umodelikazi mangabe sesiphendula kuzothiwa hayi vele nani niyayifaka kumaskandi okay ke siyathanda okay siyaxolisa ngokuyifaka kumaskandi but yena yedwa indaba komhluphe ngazi indaba enenkinga nathi manager yakhe mangiyifonela umphathi wakhe weNongoma FM wathi hayi sisi ngizomkhuza unqubeko kodwa uthi ubengasho uthi akangazi ngithi mina akangazi but akakwazi ukuthi umuntu osebenza kaloliwe uxoshisa abantu emsebenzini mina kunabantu la ku-Facebook wami abasebenzayo ngenxa yami makunama-post e-call center ngifone ngisho ukuthi kulama-post nani abasebenzayo ngenxa yami ngingogcina mina engathiwa ngixoshisa umuntu emsebenzini ngingogcina engathiwa mina sinabantu abaningi esibasizayo esibenzelayo ngoba suke singakwenzi for fame yes akuzona izinto esiziphostayo kodwa uma ngabe kodwa umuntu ufuna athuke unqubeka asitshele ngey'gwili mina ngikwazi ukusuka ngiyothi hayi njengamanje sekukhona umuntu esengimtholele umsebenzi yabo nangumfana engamfihlelele esiteshini ngaphosta yabo ngaphosta kwipage lami bamsiza lowo mfana lokho uma ngabe nginenhliziyo embi ngaleyo ndlela ngilala nabaphathi bese ngixoshisa abantu njengamanje ngoba bayangizwa nabo
uma ukuthi ngempela ngiyayenza leyo nto, ngabe ngisithatha phi isiphindi sokuma ngingene la ku-live ngivume leyo nto ukuthi hhayi nakho ngiqanjelwa amanga, because ngabe bayangazi. But ngisathuka namanje akumnandi uma ngase unqube ebizwe la Akumnandi engibalela abantu bafethu engabaxoshi ukuthuka, emsebenzini. akumnandi ukwethuka. Yabo lo mfana unayo indlela okusenza ukuthi isithuko, of which singathuka isonto lonke or even 2 weeks. Singathukwa isonto lonke. Ngicela ungangibangela isicefe wemvula wena, umvula ngazi inufolo ukunuka, ngangibangela isicefe. Nje Angithi leyo comment ilandela amanye comment ilandelwa ama-comment. amanye njalo. Unqubeko he even posted into ngesikhathi ephuma ephepheni uzothi bamfake esihombeni esincane umpintshekile futhi uya-enjoya. Okay, angazi akangagcina-ke lapho. noma wesithi ingoba umuntu wesilisa or noma yini. Unqubeka akanqendi ukusibiza akathi lama-influence akhona. Cha, mina anginandaba ukuthi mhlawumbe owesilisa noma wesifazane ngoba angimazi kahle ukuthi uyiliphi, because akekho umuntu ongenza kanje, but isizathu yini? Isiphi isizathu? Mina uNqubeka